sayo ezimakethe ze-JSE kanye nasezimakethe zaseJalimane ezibhaliswe eFrankfurt Stock Exchange. Kwashayeka nezinkampani ezinkulu zabatshali imali ezalahlekelwa izigidi zemali. Owayenguhlalo kule nkampani uthi bonke labo ababezidamuzela ngomgunyathi bakwazile ukucasha isikhathi eside bengathathelwa izinyathelo zomthetho. If you consider that the perpetrators of this fraud for a period of at least a decade managed to hide the fraud from the internal auditors of the company, from the statutory auditors of the company, from the component auditors, from the regulators, from the ratings agencies, from the banks, from the institutions that lent Steinhoff tens of billions of rands. Ibhange lombuso laseNingizimu Afrika seligunyaziwe inkantolo ephakeme yase-Western Cape ukuthi lidle yonke impahla kaMarkus Jooste yenani elingafinyelela ku-1.4 billion wamarandi okubalwa phakathi kwayo isithabathaba somuzi kanye nepulazi lakhe elikhiqiza iwayini.